Mina benkashana kaMenze yaphuza umlaza ngameva okukhulekayo uDokotela uMhlongo bathi babakazinto ziyenzeka. Namhlanje ngifuna ukunikhombisa ukuthi noma selapha kodwa sinabo ubuntu noma sobaba emakhaya ethu noma sobhuti emakhaya ethu emakhweni ethu sebakhwenyana. Ngifuna ukuthi wena ongaka-understand ubunyanga ukuthi yini. Umnyanga umuntu ofana nawe ophilayo njenganawe kuphela wasizwa uNkulunkulu namadlozi akubo ukuthi angenwe abantu abadala noma ahluke kubantu ngenxa yokuthi kukhona amakhehla nezalukwazi ezamngena. Kodwa lilonke nje nathi singabantu njengawe. Okukhulekayo uyena uDokotela uMhlongo bathi babakazi into ziyenzeka. Namhlanje sikhona la kwaMhlongo asivamisile ukuveza ukuthi kaMhlongo ikuphi, sivamise ukukhombisa wena ngaphandle. Kodwa sifuna ukuthi nje ngoba abantu bayadideka bayikhetha izinyanga, abantu abahlezi bedla imithi, abantu abahlala endumbeni, abantu abangabona abantu. Sifuna ukukutshela ukuthi noma selapha kodwa ekugcineni sobaba emakhaya ethu yonke indawo sisobhuti, singabakhwenyana, singamadodana, sinayo yonke into. Ngiqonda ukuthi wena osaxakekile, ohamba uhlala, ongenayo ngisho indawo yokufihla ikhanda, sikhona thina singakwenza nawe ukuthi ucishe ufane nathi, nawe ube nekhaya ozokwazi ukukhosela kulona, ngaphandle kokuthi uthathe le namba lesikunika yona le 0834068658. Asiphinde 0834068658. Iyona namba-ke esisebenzisayo lekhaya esikwazi ukulekelela abantu ngayo. Ngiqonda ukuthi-ke zikhona iy'pesheni ekade sinazo kodwa isikhathi sesihambe sahamba sashoda. Wonke umuntu ofuna into yokuphila usengakwazi ukuyithola into yokuphila. Ikhona kaMhlongo kuphela ngeke ukwazi ukuyithola lento mozothi wena mofuna usizo lakaMhlongo uhamba ukuza kubantu ukuthi ngizokuthola lokusizakala. Bamba angithi le video le ibonwe uwena kufanele manje uthatha le namba mase ugijimela la kuthina sikwazi ukukulekelela wena ngento oyifunayo. Ngeke ngempela ukwazi ukuhlala emzini ofana nalo muzi esikuwona mosacela ku-anti, usacela kuma wakho, usacela kumkhulu wakho ukuthi ngiyini kaMhlongo. Kodwa umuntu ozosizakala umuntu ozothatha yena impilo yakho ukuthi mina sengikhathele ukuhlupheka kodwa ngifuna ukushintsha impilo yami nami ikwazi ukuthi ibe sezingeni. Nayi namba 0834068658. Sisekhona la eMgababa e-area 7 ngakamthathelwa, isitobhi sakhona ikamthathelwa. Wena mawubuza nje ukuthi ngeke kaMhlongo ezangomeni eziningi bazokutshela. Wena mawubuza nje ukuthi ngeke kaMhlongo la ekusontwa khona bazokutshela. Nayi namba 0834068658. Emavidweni-ke siwenzayo sisuke sibalekela ukuthi iqale phansi umuntu masefonile aleke sibuze ukuthi into yokuthi ikanjani. Insebenzo la yokuphakamisa abantu iqala ku-7,500 okuyibhodlela elincane uzinto ziyenzeka. Sizoba no-number 2 okuyisigubhu-ke manje sewashi, sefoni, seringi. Isigubhu sewashi, ifoni, iringi. Sinomlando-ke ngalezi zinto ey'khona. Asimesane nje silethe into kubantu singenabo ubufakazi, nobufakazi-ke esinabo okubambekayo ukuthi lezi zinto umuntu makayitholile impilo iyashintsha, makayitholile izinto impilo iyenzeka. Sino-7,500 sizoba no-30,000 okuyifawashi, isifoni, iringi. Kuye ngokunyuka-ke phela ngamandla akho umuntu, ngoba mhlawumbe monebhizinisi uthatha okwa-50, mhlawumbe monebhizinisi ekuthanda ukusebenza i-contract uyawuthatha nokwa-100. Kuya ngawe ukuthi ufuna kanjani. Kodwa ngifuna ukuthi njengamanje angincengi angenzile ukuthi kodwa ngithi umuntu wena owazi ubuhlungu besicathulo ukuthi isicathulo sakho sibuhlungu kephi 0834068658. Namhlanje nginikhombisa lokuthi akusikona uma uyisangoma ngempela umthakathi, kodwa uma uyisangoma usuke umuntu ongena abantu abadala, umuntu ofana nabanye abantu. Noma ngimfihla unkosikazi wale ekhaya, ngihlezi ngimfihla, ngisoze ngamveza ngoba angimdayisi yena, kodwa nje mina cha, ikhona kaMhlongo la esithi mase sisebenze khona abantu, mase siyabuya sizophumula, sizoba obaba ey'ngane zethu, sizoba obhuti emakhaya, sizoba omalume eBahlani. Ngamanye amazwi ngiqonda ukuthi wena 0834068658 wena ozwa ubuhlungu besicathulo sakho. Sisaphakamisa, sisazophakamisa, sisazoqhubeka futhi siphakamise. Ngifuna ukuthi wena ungawuqondi umuthi nonga-understand umuthi uyasebenza, umuthi uyasiza futhi 0834068658. Asibamba nevidiyo nje sekunjalo. Bye bye.